Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel Fengi here. Please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, episode 10. Mamkhulu nosne. Mamkhulu ufika ke umkhulu noma gogogo baka Sne. Kugogo ka Sne nomkhulu ufika ke umsne ukhona. So eqaleni vele uMamkhulu ayekade efisa ukuthi ekhulume nomkhulu nogogo kaSne ukuze bezokwazi ukuthi indaba kaSne bayilungisa bathini. Umtholile kuSne ekhona nogogo ekhona. Wathi uMamkhulu ke into angayithandi ileyo ukuthi uSne mayehlala kwenye indawo aphinde eye kugogo wakhe esuke kugogo wakhe eze nakuMamkhulu, lokho uzoconfuse Uthando ngoba Uthando uzogcina engazi ukuthi uhlalaphi kanti uThando usayingane. Uthi-ke ugogo kaSne ubethanda uSne ngesikhathi ehlala noMamkhulu. Yena njengomuntu omdala uSne uyamhlula, kodwa uMamkhulu ubonile ukuthi unesandla ukukhulisa uSne. Ubethanda ukuthi mangabe uSne manje uyakhetha ukuthi uhlalaphi aphinde ahlale noMamkhulu. Yilokho okushiwo ugogo kaSne. Uthi-ke inkinga umseleko akaze akhokhe ama-damages, akaze enze lutho. NoSne usho into efanayo ukuthi ubaba wakhe akakhokhanga futhi yena uzibona engafani nezinye izingane ngoba ilokho kumfikela emqondweni mayebona ukuthi ubaba wakhe akamkhokhelanga. So ubona nje ngathi ubaba wakhe vele akafuni abe umseleko ngoba akamenzelile ngendlela okufanele ukuthi enze ngayo. Uthi ukubuka sengathi akayona ingane yakhe. So ngaleso sizathu yikho evele wabona ukuthi naye akaphume kubaba wakhe, ingakho ehambile ngoba mayenza lokho ukuthi ubaba wakhe akamkhokhelanga uzibona nje ehlukile kunabantwana bakubo, akafani ke nabo. Kanti naye uyathanda ukuthi abizwe ngomseleko afane nazo zonke izingane. Kodwa uthi-ke uma esekhuluma nobaba wakhe mhlampe uzo-understanda, uzolizwa iside lakhe uSne. Uyabuza-ke uMamkhulu ukuthi manje-ke bazokwenza njani ngoThando. Uthi uSne uMamkhulu akamthathe uThando. Ugogo-ke uthi yena kaSne kuThando ufana nokhokho. Ugogo kangempela kaThando uMamkhulu njengamanje ngoba uMamkhulu uma kaSne mase kuthi ugogo kaSne. So ugogo kaThando uMacele. So uMacele-ke uthi ugogo akanankinga ukuthi ehambe naye noSne futhi akanankinga ukuthi uThando ehambe noMamkhulu. uMamkhulu-ke uthe uyahamba noThando. uSne uthi-ke uzomvakashela ngoba vele akuzukuba nankinga ukuthi avakashele uThando. Yena kodwa ngamanje uyasala la kaShibe, kagogo kaSne kukaShibe. uMamkhulu-ke uzohlala noThando. Uhambile kuMamkhulu wathi-ke usezoyidlulisa imeseji le kumseleko ukuthi akutholayo yilokhu okuvezwa ugogo kaSne ukuthi abaqedanga ukukhokha noma abakhokhanga ama-damages. Mayefika-ke uMacele endlini akamtshelanga umseleko ukuthi ufike noThando. Mayefika umseleko ufike nje uMacele ehleli noThando. Wasechaza kuMacele ukuthi uthole ngale kugogo kaSne ukuthi akakhokhanga. Wacasuka kumseleko ngaleso sikhathi engathi masizwa kwisayidi likaMseleko kukhona imali ayikhokha singazi ukuthi-ke yagcina kanjani noma wayekhokha kanjani, kodwa uthi kuyiphutha mabethi akakhokhanga. Uthi umseleko mabethi-ke akakhokhanga pho uMamkhulu ubuyeleni noThando ngoba uThando kusho ukuthi fanele asale noSne ngoba yena akakhokhanga. Uthi uMamkhulu-ke uThando uyingane
futhi angeke akwazi ukuthi uThando aphindele emuva. Kuyona yonke lento ayenzayo neyenzakalayo uThando akayi kugogo kaSne. Umthathile yena futhi umzukulu wakhe wokuqala, uzomkhulisa. Enye into, akazucela lutho kuMseleko eqondene noThando. Ubecasukeleka uMseleko kakhulu kule ndaba yaSne nogogo kaSne no-anti baSne. Wafaka izinto eziningi, wakhuluma ukuthi ugogo wakhe nogogo kaSne kanye no-anti baSne kwaba nokuxabana, bekhuluma izinto eziningi ngogogo wakhe baze bamdelela ugogo wakaMseleko. So engathi kunento eyigqubu uMseleko ngesikhathi ekhuluma la ebivela ukuthi kuphakathi ugogo kaSne nogogo wakhe. Kodwa sikubukayo-ke thina as viewers ukuthi sibuka umzali. Masibuka umzali, sibuka iposition yokuba umzali neposition yengane. Nakuba ukukhuluma kuba khona-ke kwimindeni emibili, futhi imindeni ehlangana kanje kuyenza ukuthi ukungazwani kube khona. Kuyenzeka futhi ukuthi utholakala ukuthi omunye umndeni usuyadeleleka njengoba bekuveza nje. Kukhona konke lokhu esikulalelayo, hhayi vele indaba yokuthi uSne bayamprotect, ngoba siyabona ukuthi lena indaba ejulile ngempela. Akusiyo le zinto esike sithi bazenzela ukuthi silandele ishow, idrama or lezo zinto. Into eyenzeka le, and manje kunoSne oyingane phakathi. Kungagcini futhi ngoSne kube nomzukulu lona othintekayo kule ndaba. Manje yiyo masiyinambitha thina si-receiver as viewers, siba nokuthi hawu cha, lokhu-ke bebengakukhatha-ke out kungaveli, kube yinto le sebeyikhuluma bodwa ngoba ihlangene nabo. Siyaqhubeka-ke nayo ngoba ivelile. Uthi-ke ubaba uMseleko, ugogo kaSne nabantu bakhe bathuka ugogo wakhe, bambiza ngentombazane. So akayifuni into ehlangene noSne noma indaba kaSne. Manje uSne uzofela izono zikabantu abadala ebe ewumntwana. Ubaba wakhe usho njalo phela kule episode ukuthi okumenza acasuke kakhulu, mhlampe uSne bayamyuza kubo ukuqhubeka nezinto shuthi ababezenza before yena azaziwe. Uthi-ke uMseleko lokho kusho uMacele ukuthi uzohlala noThando, akakungeni uThando akambuyisele ngoba bakhulume ngendaba yama-damages. Mabemnikeza uThando okusho ukuthi bayamyuza ngoba bayadimanda ukuthi uSne akamkhokhele, kodwa kunengane abavumayo ukuthi uMacele akayithathe. Kahle kahle uThando kusho ukuthi naye ubhilonga le uShibe okugogo kaSne. Uthi-ke uMacele yena eyakhe into emkhathazayo ukuthi anikeze uThando a stable home. Ngeke kwazi ukuthi uThando ulaphaya ebemncane. uSne ungcono yena mhlawumbe uyakwazi ukuyimela, kodwa kuyona yonke le yenzakalayo uThando useyingane, ayikho nento ayaziyo. Okubalulekile ukuthi athole isikole naye akhule njengengane zonke zakaMseleko. Uvele uMseleko wamshiya-ke lapho uMamkhulu, wamshiya ehleli noThando, wakhombisa futhi ukuthi akafuni ukuqhubeka nale ndaba ngoba ushilo ukuthi uSne before bekukhona izinto shuthi abayikhulumayo ogogo wakhe no-anti bakhe, bekubonakala futhi nange-behavior yakhe ukuthi khona izinto abamfida zona. Namanje ukwenza kwakhe mhlampe ebeyingane engathi ayilaleli, uhambe ekutheni zikhona izinto ey'khulunywa naye. Manje yini befuna ukuthi uThando ezohlala nabo? Akabange saphendula-ke uMamkhulu, kodwa uthe ekugcineni uMseleko uzokwamukela ukuthi uThando akayindawo futhi uzophinda amukele ukuthi uThando uwumzukulu wakhe. Lokho ngeke kuze kushintshe. uThando-ke umzukulu wokuqala kababa uMseleko. Mangabe sikhuluma iphutha ngokubuka kwethu ishow, uThando Nesthembu wokuqala esimbonile, kwalandela laba esesibabona manje okuyabakaMpumelelo. Siyaqhubeka-ke episode 10. Kufike lana-ke isikhathi sekufika umndeni wakaMseleko, bekunomcimbi.
sizoyiqala kahle-ke leyo. Sekufika isikhathi-ke la kwenzeka umcimbi, kubhizi, kuyaphithizela, kufika iy'hlobo. Kulo mcimbi-ke bebazana njengomndeni wakamseleku nemindeni ehlangene. Kukhona nabakamayeni, nabakamakhumalo, nabakamangabe, nabakamacele, nabanye-ke abayihlobo. Makufika-ke isikhathi lawo umseleku echaza khona ukuthi uMpumelelo noLwandle bamakhosana ney'nkosana eziwu-2, yingoba uMpumelelo ube khona before uLwandle and uLwandle yena wasetholakala emshadweni. Ayikho into ezokwenziwa uMpumelelo ngaphandle kwaLwandle, ayikho into ezokwenziwa uLwandle ngaphandle kaMpumelelo. So noma yini iminyakazo abayenzayo bobabili bayathintana. Ngapha-ke noMacele uyachaza-ke ukuthi u-eda kulokho kushiwo ubaba uMseleku ukuthi bobabili uLwandle noMpumelelo babalulekile. Akusho ukuthi uLwandle ngoba ezalwe before uMpumelelo usemdala, usemkhulu kunoLwandle, futhi akusho ukuthi uLwandle ngoba etholakala emshadweni usemkhulu kunoMpumelelo. Yileyo nto kubaba wabo azama ukuthi ayichaze naphakathi komndeni uhlangene, ukuze makwenzeka ngokuhamba kwesikhathi kuba noshintsho luba khona, bakwazi lokhu ukuthi ubaba wabo wachaza kanje ngabo, wabanikeza futhi ama-roles ukuthi ikhaya bayoliphatha kanjani. Bobabili-ke uMseleku babeke kwiphozishini efanayo ukuthi umnyakazo wenziwa omunye nomunye uyathinteka. Kube nje isiphithiphithi, kwaba kuhle-ke, kubonakala ukuthi kusemcimbini, kuyadliwa, kwenziwa-ke yonke nje lonto ehlangene nomcimbi. Sayibona-ke nabe bekhona nabo abadala abasemndenini. Waphela lapho ku-episode 10 ngomcimbi. Siyeza-ke ku-episode 11 la kushuba khona.